Heyi wethuthu mfowethu, mina nje ngiyabonga, ngiyabonga shame ukuthi wathola umsebenzi. Hayi bo, yazi uThuthukani ngithiwe ngicabange namanje ngisasho ngakutshela futhi ukuthi uThuthu lo sesebenza abantu bebukela phansi kanje. Hey Thuthukani mfethu, ha uNkulunkulu ezakugcina mfethu wakumuzi wakini umakhe futhi le nto le uNkulunkulu naye ezamgcine ebone ukuthi ufisa ukwenza ini. Eyi bo mfethu, hhayi yabo mina Shane uma ngigoduka kwesinye isikhathi ngiba naso isithunzi samanga ngithi hheyi tholukuthi ngizogoduka ngakusasa. Ngisho ukuthi uma uthi ngiyamfonela nje manje ma ngikuphatheleni for sure into yokuqala inyama nokunye nokunye nokunye-ke. Eyi angikutholanga shame lutho kodwa khona akuseni.